Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Thana nesithembu umayeni umpilo baba umsileko inganza mayeni. Angithi umayeni kuthiwa ushiya ingane emzombe. Uyishiye kubani? Kubaba umsileko. Uyishiye kubani? Endlini yakhe. Lesimzombe. Asikhulumeke lento. Yabo le enenhlamba. Ngiyikhuluma because ngenza ama reviews. And mase ngenza ama-reviews, ngihlezi ngibambe into eyenza ku-TV shows, ngibambe social media. Uthanda nesithembu, izingane zesithembu, kanye namanye. Ngesizathu sokuthi-ke mawehla kule channel, uzobona ukuthi kuthando nesithembu, unkosikazi engikhulume ngaye kakhulu umayeni. So ngifunani, ngesikhathi sekuvela into evela kabi kungabi sengathi ngiyabaleka angiyikhulumi. Yingakho-ke ngizile ngazuthi mina cho angakayitholi i-episode la umayeni ekhuluma ngompilo emrefer kuleli gama elihlabayo or ekhuluma ngokuthi how ingane angikwazi lokho ngokwe-TV show. Ngicacisa leyo ndaba leyo because kuzoba nabantu abathi uhlezi uveza uhlaziya unakusisa but umayeni mase enza into e-wrong uyathula. Ngizosho lokho ukuze kuzwakale because njengoba sixoxa lana kunabantu abasilalele becabange ngendlela abacabanga ngayo. Also-ke mina mangenza lama reviews into yami ihlangane nale platform. Yile platform eshoyo ukuthi lokhu kuvumelekile, lokhu akuvumelekanga. So ayekho umuntu ofika ngale eceleni ethi khuluma kanje. Njengoba nje kuthando nesithembu zikhala ukuthi amakhosikazi amanye ayaveza ukuthi ziyakhala, amanye awavezi. Mase ubona sengathi ngoba kunonkosikazi engikholelwa ukuthi kule TV show uyena osinikeza u-60% we-reality, ngilandela into ayishoyo kakhulu, mase ubona sengathi ungikhokhelile. Ubaba umseleko uyiphulile izethembiso azenze kumakhosikazi akhe. Ngabe bayakufihla noma bakufihli, kukhona ngeso lento esiyibona ku-TV. Silapha-ke sesidlulile kule yento ebinenhlamba phakathi kwaba khona ababhorekayo and bhoreka kude because asikho isidingo sokuthi sichazelane ukuthi usubhorekile nawe sengibhorekile kuthiwa umayeni wathuka ingane. Ngase ngiyakuphika lokho because angakakutholi kwi-episode. Futhi uma kuyinto ongafisi ukuthi uyilalele, dlula sithando sami, akunankinga. Nangoku umayeni eseshiya iy'ngane nomseleko. Lalela-ke, lo engikhuluma naye yilona othi umseleko u-right, akukho angakwenzi, perfect husband, perfect father, musukukhala-ke. Uyabona ukuthi uzoba yixoki wena uzoba hypocrite ngoba manje awukwazi ukuthi ukhaliswe ukuthi lo baba othi wena u-perfect, ayikho into angayenzi, bahluleka uku-appreciate. Usele ney'ngane zakhe phela. Angiso sekuzobonakala iskill sakhe. Ngitheni kuwe ngathi umayeni uhleli nomseleko etafuleni. Umseleko futhi obuzile ukuthi-ke mayeni because i-foundation yethu kwashakacima, i-experience yethu kwashakacima akuhambanga kahle, senze njani? Wathi umayeni evula ku-page 1 la ifuna aqale khona okuyini i-support ngabantwana. Ubaba umseleko wahleka ukuthi umnini wadla uphoyizini. Yezwa? Wena wabuka ukuthi-ke ngoba ubaba umseleko kade ehleka qede wathi ingane yadla uphoyizini kayeni, hhayi emzumbe. Saxa ukuthi hawu, into ebalulekile ilela atshelwe yona noma ufuna ukufaka i-makeup nakule story asenze sibe yilento engasiyona. Manje-ke angithi umseleko ube right ngoba umseleko perfect, angisho kusho wena. Uyazi futhi ukuthi kuma-positions angena ku u-right. Nakhu-ke sekumficile ukuba ubaba umzali okhona ngoba phela lento azoyizwa manje ilento umayeni ayizwayo yokuthi kubambiswane ngabantwana. Isithembu sikhona siyaphila kodwa manje umzali akabi yedwa. Ukuthi-ke kwakuyi-vision ezoba njani kodwa abantwana bakhona njengoba kwakufuneka ukuthi bebe u-20 ngoba isasho nje ukuthi uzama abanye kodwa nabo abakhona ababheke ubaba wabo.
Sekunjani-ke usuphethe ubuxoki, usithini wena? Hhayi uMayeni uyenza kanjani into nje uyena umseki ubaba walezi ngane. UMayeni umama walezi ngane ade ecela usizo ukuthi nje i-support enjani ukuthi abantwana akubanjiswane. Noma kukhulunywa ngemithetho abakhuluma ilanguage eyodwa. Manje yena akadonse kanzima because kune-allowance uma ngabe i-allowance. Eyi nina ninobuxoki, shame! Ninobuxoki. Ngoba manje uma ukholelwa ukuthi wena u-perfect, uMayeni o-wrong, kusho ukuthi kuhleke ngoba iy'ngane zisele nobaba wazo o-perfect. Uyabona ukuthi unamanga, uyazi-contradict ngoba wena uyabona ukuthi kahle kahle omisile lobu perfect, owakha lobu perfect, lona owenza ukuthi izinto zenzeke uye uMayeni oshiya iy'ngane. Kodwa manje wenze njani? Usende i-message. Ubani okufanele ukuthi a-receive? Umseleki. Wena-ke uyashiseka ngoba iqiniso awulifuni, ukuze abone ukuthi lento esuke beyikhuluma ukuthi iy'khala zenzeka kuphi, zishoda kuphi, kufuneka into enjengale. Angisho ukuthi isenzo esihle. Uma usukhulume kakhulu akuzwakali ngoba ulobu ukhuluma omunye aze acabanga ukuthi oh shuthi uyayemela, shuthi uyasabisa. Act-ke. Mase act-ile uzobona ukuthi kahle kahle le support osuke uthi uyayidinga into enjani. Nina senizothini? Hawu umama onjani, ubaba onjani oba absent ekhona? Phendule lowo mbuzo. Mase ungiphendule lapho sizozwana. Kodwa uma inkulumo ingazubhalansa sizohlezi sixabana. Leyana-ke yenhlamba bengilungisa ukuthi angaze ngizwe ndawo. Lena yey'ngane ezishiyiwe zisele kubaba. Into ebalulekile ukuthi ubaba aka-receive i-message ukuthi kuthiwani. Utshelwe nge-support yena useshintsha inkulumo. Why? Usaba ukuthi manje makukhulunywa nge-support ku-expose-wa yena ukuthi kwezinye iy'ndawo akenzi right kanti uyalungiswa. Ngoba phela vele ukulungiswa ulungiswa uma wenze iphutha. Hhayi ukuthi ngoba nakho usutshelwa ngamaphutha akho kuyohlezi kuthiwa uya-expose-wa ihlazo. Uzolungisa kanjani into ongafuni ukuyilalela? Bye-bye-ni-ke we-guys. Isikhathi asikho, i-Friday. Nibe right, ningaxabani kakhulu. Uthando Nesithembe TV show. Kwezinye izinto siyafunda kuzo. Ngibonga ithuba nami. Bye.